Are you the best? Compete with the best. If there is no best, be the best. Best Radio, the new kings of the airwaves. Mahewu Podcast, episode 15. Igama lami nguMahewu Mbatha, umthiya usotshekazi ukhumbela amagwala. Nasetele nesandla mina ngiyele. Mfana ngakudla fish lo, kodwa khona ngithatha ama fish and chips. Mfana ngayidla inyama yenkukhu, kodwa khona ngithi adle ikhedakhe. Leyo ngithanda ngakhona ngithanda njengoshukela ngokhotha phansi. Mina nami sifana nefone, nesim card ezokwazi ukwehlukanisa nanoma ikanjani. Ngithi mina kushunquthuli odzake, bathi uye sabe. Guys, let me emphasize this. In Mahewu Podcast, we are here just to help, noma assist, noma sithinte laba abantu abasuke benama-creative. Abantu abathi, okay fine, umsebenzi ayikho, but ngenze ngihlale ngenze lutho. Namhlanje ngiyangibona ngiseduzane kwentokazi. For sure niyayazi ngikuyibona social, but aniwazi umsebenzi wayo. Namhlanje sizosichazisela kabanzi ngayo ukuthi umsebenzi wayo izifike la ikhona isuka kuphi. I can say Miss Independent. Sake samfica istage la khona akathanda khona imali. Waphinde wabuya wathi ngifuna ukuyimela. Angifuni ukuthi lonke ibhizinisi hlezi ngincenga ngicela. Ube waba uMiss wahamba osimela eZululand, waba uMiss uLundi, wahamba osimela eZululand, waphinde wahamba wazosimela even nasemazweni la khona bengayitshela ukuthi ngafika khona. But kumanje akasawenzi lo msebenzi lo oba uMiss, but inhliziyo ngiyazi ukuthi iyakhala ithi ndo. I'm willing to go far about that. Uvula isikole sakhe it's a makeup, right? But sinegama lakhona, you told me igama lakhona and limnandi, so funny because sizokuzwa ngayo okunye kwakho. But before we go anywhere, allow me to introduce you, Miss Independent. Miss Ushem Sokalisa umnyama nokancengelesha. But you look so light in complexion. Oh, you are Joa. Uthi ubani Westandwell. Igama lakho leli. And then awungithatha ngisegameni lakho before we go any further. Igama lakho leli liyana seZululand. Liqhamuka phe eZululand. Okay. Ala igama lami uSimarahle Buthelezi. Ngihlala eNkonjeni, ngizalwa khona. Standwell uSimarahle igama lami. From Zulu Simarahle to English, Standwell. So abantu abaningi bazosho ukuthi asicabangi thina ukuthi endaweni yasoLundi noma endaweni yaseNkonjeni ungaqhamuka umuntu ofana nawe. You're beautiful. You're so beautiful. Even though umshana wakho but kufanele ukuthi ngisho you look beautiful. Abacanga ukuthi ngaqhamuka. And then there you go uthi uma uqhamuka and then uqhamuka nento ehlukile abantu abaningi abangayazi and then wafika uze introduce even nasebantwini futhi. Asiqale la. Ihilokhu high school yakho wafundela kuphi? Okay, high school ngafunda eMhlabathi high school. Ekhona khona la ulo. Yeah, khona Bashu. Okay. Mase ngaya eThekwini ngafunda eSpringfield College. But ubungenzi yona le ye makeup. Ngalo ngofunda ngangenza i-business management. Nakhona ngangenza ngenhloso because ngaqala ngahlala unyawo wokuqala ekhaya. Ngenze lutho ngasola isikole. So I decided to start a business ngenza abantu amaningi. Nakhona ngikwenziswa ukuthi ngiyabona ukuthi yazi imali leyo. Ngihleli ngenza lutho so it's in words. So i-gap year yakho, you took your gap year bewenzani? Ngohlezi ekhaya doing nothing. Buka ama-omnibus. Okay, waqala ngaqala ngasebenza eWindi Olundi uwemboda. Yeah. Ngaqala ngasebenza khona for 1 month. Then ngabona ukuthi hayi akuhambi. This is not the life. Ngabona sawubona umsebenzi wami. Ngahlala ukuphathwa nje ngaqala ukubona la ukuthi hayi
kahle kahle Ufuna ukuyimela intombazane. sethiswa leyo ukuthi hayibo ini phatlani ngiyaqala ngisave imali ngathenga ikhithi yenze nakhona imali ngangiyiseva ngokuthi ngangijaja high school zami. So that was your gap year. Yeah, gap year ngaqala ngajaja jajelo Miss Zululand high schools. Yeah. So sisihamba iy'kole like maqhina Yeah, I saw you, and then you finally basizokwenziwela la eTown. Yeah, yenzelwa Emathipekos. Yeah, I saw you, and then there you go masuqedile unokunyaka kwakho oqala doing nothing but something, because there's something oyithola uyibekele ukuthi ufuna ukuya phambili. And then what musiyokwenza i-course le business untontoni. Into oyichuzele yona noma uyi-home choice. No, into engayibona ngisebenza ngabantu ukuthi yazi kahle vele mina like from high school ngifuna ukwenza i-engineering. But ngabona ukuthi yazi i-strength sami siku-business. Ngiyakwazi ukusebenza nabantu, ngiyakwazi ukusave imali, ngiyabona ukuthi yazi le nto ngiyayenza. So I decided nje mina apply ngasithi Wayenzela wena wathi nje. Ngathi ngenze business management. And then there you go, what mase uyiqedile uke wasebenza as a business management mhlawumbe uthola kuba ama companies for earning experience. No, I've never. Okay, company engangisebenzela kwakuyi-company ye-beauty salon. Oh yeah. Yeah, ispa kahle sithekile. So ngasebenza ngaso. For i-business management ngazama ukuthi ngithole umsebenzi ngawuthola, and then I decided ukuthi yazi ngiyowenza i-beauty manage because vele ikimi vele ngaphakathi. Iyiphilela yona. Because ngazi ukuthi makeup, ngazi ukuthi ama-nails. Okay, let me just go and look for something yenye futhi. Ngangifuna i-massage lapho ngizokwazi ukwenza abantu i-massage. So wahamba wayokufundela lokho. Ubalekela ukuhlala ekhaya. Yeah, ngangibalela ukuhlala ekhaya nanesikhathi angithandi ukuhlala nje ngezingozi. Ngathi ngiyababhizi nokucela imali kubazali. And umuntu ukhulele konjeni abazali besakhona nabazali bavele besimi. Aba-understand nje kalula. Bafuna ukuthi umasile okuyinto enhle. And then ngiyazi ukuthi abantu abaningi especially once waba umuntu wesifazane or independent izebhayi lapho na thina ababalekela khona kakhulu because asimfuni umuntu olokho umuntu osekwazi ukuyimela sifuna lo ozokho ebhizinisi abafanani but you still miss man Lotho yazi Nkosi yami bayangibanga ngana unamanga mina believe ukuthi abafana bamanje bafuna umuntu osifazane osebenzayo okwazi ukuyimela because abanayo imali ye-girlfriend allowance. So asimithane halfway. Okay, there you go. Ngiyazi ukuthi ukuba professional model la khona ebebo model lapha. Asiqale ngayo leyo before siye la esewukhona khona manje. And then ngiyazi ukuthi le nsila yakho eyayikhona back then usamodela isahamba ikuvuka. Ngiyathemba if ukuthi uNkulunkulu usisile with a kid ngathemba ukuthi into yokuqala nje yokumfundisa khona ukuthi awuhambe njengentombazane wena manje ungahambi mhlawumbe ugcoba amaqanda nje. Tell us more like uqala kwakho ulokhu umodela uqale at what grade? Okay, qala umodela ngaqala grade 11 but ukuba interested kade ngaqala just that ngekhathi zethu ama-opportunities modeling. Yes. So ngaqala grade 11 sasinikeze opportunity ka-Miss Mahlabathini. So nje ngangoqala Miss ngathi nje phakathi wanna be ngathola ne-support from abazali because babebona ukuthi hawu unayo potential Nkosi yami and nama-qualities ngimude ngincane so bangiphusha nothisha bangiphusha ukuthi ungakwazi. And then from grade 11 and then you won. What day or what? Hallelujah. First time. You walk open this one. Let's go for sure. Guys, we come walk up on. I'm a walk over Amazon. I know. Okay. Umuntu oqala ngifundisa ngumngane wami ayanda. Yeah. So yena wayesandizela kakhulu hlala lokushini ngihlala kasini. So izinto enengiwayezazi yabo mina ngigcina emafonini yabo. And then wayeke wamodela. So angifundisa ngani zonke kanje ngihleka ke kodwa ngigcina sengikwazi abanga
ngasangena soyithuko leyo pageant kodwa wina mina. Yena wasala. Cabanga temfundisi. Yabona ugcobo ke. Yabona into mayibuka ke kuzobheka. And then uhamba kwakho from grade 11 grade 12 also busy. Grade 12 matric so and then ngamondela grade 11. Yeah. Is it? Wait, high school. Then I went and I was second princess. Then from lapho matric so kusukela lapho bakuthatha inote ukuthi okay ukhona okay njengoba usuhamba usuba amajaji kulezi igole with your on your gap year ingoba basebebonile vele khona lapho ngangade lo nyaka lo ngangade wena Miss Netball. Yeah. 2017. Iyona yiphi into eyakulimaza kakhulu emoyeni when it comes to umodela neyakwenza ukuthi hayi nayazi angisabuyeli not manje I'm willing to do another thing mhlawumbe ngiyobuye ngibone when the time goes by. Lokuqala imali modeling ngiyamaphejeni la safufusa. Yeah. Adinga usebenze adinga ukuthi ucontribute in terms of imali ama-donation adinga ukuthi ube prepared bengisena ingubo benze makeup yabo benze ngicathulo nje kumele ube muhle because wonke umuntu uzobe muhle so ngithatha imali yami eningi then ekugcineni ngisho ngawina yabo izinto ayibuyile imali ospendile lapha cosmetics ase-kids mhlawumbe awu-150 when ususpende maybe more than 2.5 yabo so organizer abangona right abangona ufundile wena from lapho so uma ngathiwa unikeza ithuba now kuthiwa just visit one or two of high schools and then do this competition of ukumodela usungakwazi ukuthi ukwazi ukumela because ubone ukuthi kwenzeka kakhulu ngakanani wena khona any page kumesifuna models kesa organizer wabo so organizer ngo 2019 yes so then nalo experience leyo yasiza kakhulu because next time ngazenzela Bafowethu, I don't want to lie to you, and I want to learn. I ngikhuluma la ngithenga amehlweni. You guys have a mind of bold. Ngicabanga beyond. Inkinga anazi ukuthi where to go. Yeah, sometimes. Yeah. Then there you go. Ntombazana usela manje. Ulala khona. La bela starter sibizela la. Wathi we stand well. Yes. Asiqale igama leli company. Ulaqhama kanjani kuwena uzothatha i-license ngiyisebenzise Westandwell? Okay, Westandwell came from high school nginomngani. So ayanda lo afundisa umodela. So seshintsha amagama ethi yabo lena ayanda masonto and then ebiza ama-wheels. Lena wasimakahle and then yes, amaholo, ama-wheels, ama-masonto. Then asaba uStandwell ngoba like usimakahle. Profitele yeah, ukukhula kwami then ngabona ukuthi no simakahle is not enough. Kumele sifake uyi because sinakahle. Westandwell awukho enough again. Ever since then kumele sifake uWestandwell. Ever since Westandwell and then usubenefitele. Ngoba uyakhumbula ukuthi amagama once sawaprimisa kudaleka izinto ey'ngekho khona. Benefithe kakhulu shame oqala benefithe ama-clients shame amaningi nje. Our clients angilethela imali so benefits urecognize olunje abantu sebeyakwazi abantu sebeyangazi ngesingihambela nje so enzipho for makeup yeah and then company it's registered and iyasebenzela wala I had ukuthi le company lena iphinde ifundisa abantu futhi ukuthi bengayimela kanjani especially abantu besifazane. Yes, sifundisa abantu. Okay. Iqale nini? Okay, siqale last year March 21. Yeah. Yes. La ngaqala khona ukwenza iklasi. Ngangilokhu ngiphusha abantu yabo, push ifamily. That's how yazena wenza ama-class fundisa abantu. Enamadazi ukuthi imali nani that's high. Then oqala nje ngafana no-aunt wami wathi nje me 1.5 hallelujah and then ushayela ama-class lawo and then ngaba nami-ke ngakhuthaza ukuthi yaze ngiyawenza
So saqala sebenza e-technology. Abantu nje babekhona, I think babe about 10 from nje siqala. Attenda eklasini, sifundisa abantu ukwenza imakeup, sifundisa abantu ukuthi bengamenenja kanjani ama-page abo like Instagram, Facebook, ukushuka iy'thombe, ukuthi udinge iy'thombe enjani, hleze ngakhuthaza ukuthi ungathenga ama-iPhone. Ngoba isithombe se-iPhone, iquality yakhona yabo. And then nje sifundisa i-theory, sifundisa i-practical, sinama-notes, like step by step ukwenza i-makeup, ukuthi okay, wenza kanje, wenza kanje. And then senze i-follow-up, ukuthi okay, usuyakwazi-ke, sendela ama-video, sibone ukuthi le nto esifunda, apply sifundisa ama-products, ukuze ungahambi uthenga ama-products abo-wrong. Wow! Useshile, yabo. And then you have to go complain kuwena. Yeah. Bona kubefaka kuwena phela. No, sina sifundisa ngama-brands ase-clicks, ase-discam, ase-guns. Hayi lapho bese kanti ubanga ngemphako Yeah. ubona izandla ubona ukuthi but abafana Kuyimela nje ezomuntu esifazane. Nane-power nje i-makeup ukuthi like nenze imali ngayo abantu because inemali. yo sisazobuya la ake size la when come to modeling usayicabanga ukubuyela khona. Yes, ngiyacabanga. Nje senginomkhaba nje. Kodwa-ke ngizojima. Welele. Babani ngizojima and this time ngiliste sengiyazi ukuthi ngizoyaphi. Qala bengingazi ngisayingane yabo. Usacathula. Ngisayiphosa nje kanti ngiphosa kwabantu abantu sometimes. So manje ngiyazi ukuthi okay ama-opportunities amaningi angakephi. Sengizoya khona. Okay. Ake sikhulume ngesikole sakho. Umuntu ongasazi ukuthi isikole sakho sikuphi mawufundisa ushilo ukuthi kune-theory kune-practical ungakwazi ukufinyelela la khona abanye abasuke khona ngathi umuntu mina ngiseshowe wasuthi yazi ngihlanganisa abantu abawu-10 abawu-15 and then ngizofika mina ngizofundisa and ithatha isikhathi esingakanani ukuthi uphuma uthole isitifiketi aba for sure ngiyazi ukuthi ikhona reward. And then ke basomnikeza ukuthi okay fine I'm giving you 2 weeks ngizokulandelela like as an inset. And then after lapho uzobe useyibona. Okay. Mesifunda ngiyabhukha indawo. Yeah. Usually sibukha e-technology and basiphatha kahle lapha. Sibukha khona even ukudla kungananokudla uyadla eklasini lapho ukuthi nje lokhu ufundile. Iyakwazi nanokudla. Okay. Ukufunda uyayichuzela. Unama-packages. Qala 700 because Zululand. Yeah. Abantu baseLondi babuye yabo imali ize kancane. Yeah. So don't think I understand. So I decided to see nama-package of 4. Khoneka 700, khoneka 1,000, khoneka 1.2, khoneka 1.850. Oh, okay. So lama-package lega 700 neka 1.2 khona 1 day. Oh, okay. 1 day and then fika kit yakho Usho ukuthi banathi sonke isikhathi yazi. and then they got 1,000 1.850 2 days provide the kids basic kids kahle kahle sikwazi ukuthi uzenze uhamba nawo kids. Wow. And then expand this year actually expand ngesaba soLondi kuphela. So la uLondi seThekwini because bayasifuna abantu bona basifuna abasandelana. So Londi seThekwini seMpangeni naseBranded okwamanje. Then umuntu okude kusengazama ukuthi ayisondanise nalezo ndawo. Ubuke wacabanga yini ukuthi maybe someday somehow ukuthi uvakashele izikole maybe ama-high schools and then just to encourage abantwana ukuthi ungakwazi ukuyimela ungabhizi lokhu busy expect something from abantu besilisa now but they do have their own issues abafishi nanokuthi nima edele sakho the way ukuthi nawe ungakwazi ukuyimela ungaceli everything ungaceli every time ungakwazi ukuthi ube umuntu wesifazane ube independent ube miss independent. Yeah, bengeke ngacabanga and bekuyiplan vele yethu besiya ukuthi okay so hamba nama-high schools but because of isikhathi besingasitholi indawo besayihambile saye eNdonsa college then saya naso Olundi Science College saya lezenkolo ezokuthi but nje lokho safuna ukwenza
especially for matric, because uqeda matric sometimes ngikhuluma mina ngoba ngiyazi experience uthatha igap year uhlele ekhaya wazi isikole ngeke uzosithola the following year, so ungakwazi ukuthi uze sokufundisa makeup and wenze imali ngalowo makeup, or ukwazi ukuzenza makeup. ngalokho hamba ubuka lapha ukwenza makeup siyakwazi. And then abanama-makeup, ama-makeup ahlukile ukuthi angifaki, but kunama-makeup la athi if mawukhala novele nonyembezi ngabe le yakhe i-makeup ivele liyaginqika ngincika phela kwayo sinyembezi ngafani phela sifanana nama-products asebenzayo awafani. Welcome to ukhala wabantu ukuthi okay la umbona ukuthi she's black but ukhala wakhe usewuthathe wawenza wazoba yellow phone ebusweni but la and then like you make up and then like if bafundisa nalokho noma yatshela ukuthi uma uya kumuntu uqala umbheke ukuthi umuntu kanjani. No, siyafundisa even nama-skin type. Skin type? Yes, ngelinze siyafana. Khona umuntu one-skin is dry, siyatshela ukusebenzisa lama-products kanje. Nomuntu one-skin esi-oily, sokuthi uyajula nama-products akhona. Khona ama-products akhona nalapho. Then umnyama khona ama-foundation, powder, ama-concealer afana nabantu abamnyama. Yeah. Thina-ke mina ngoba ngi-makeup artist sibenza nabantu abahlukene, so nginawo wonke ama-colors. Ngisho ungafika suyi-yellow bone noma umlungu ngiyamenza. Nawugqokisa khona. Yes, nawo yonke into. So ikona kuphi uhambela khona if abantu bekugula kuphi uhambela kakhulukazi ama-event uyawahambela yini abantu bemshado kumele usibeke good abantu sebezofuna ukuba bahle ngale ndlela esimangaliso. Hayi okay, isikhathi esiningi ngithola ama-bookings emshado. Ngithola ama-bookings emshado. Imemulo ngangiyithola ngisaqala, kodwa nje umshado abantu bayashada mase wekhala nje makeup asuke. Bafuna le yakho-ke. Sukulonke baze belale naye abantu. Okunye uyayifaka iyangilunga. Yazi bahlezi umuntu ezofika before yenze ish mina ngangayifaka makeup ngiyayisaba ngiyangilunga. Bese ngiyamenza. Bese ngiyambuza the following day. Ilume no akazi. Professional. But I need amagama akhe akazowashiyela i-youth, akashiyele wena ungenze ukuthi umncane lapha esikoleni usafunda uyayithanda le nto but awazi ukuthi uzoyela mina into mhlawumbe into eyenziwa koThekwini, into eyenziwa koGoli. I don't think ukuthi singamthola umuntu wala ongenza something ehlukile fana le. Ungathini abantu bethu abathanda ukwenza such a thing leyo zenzayo kodwa abangazi ukuthi where to go? Okay, number one, ngiyeza kumina. Number one, tick. Ungeza kumina ngakusiza. Ezinye unga-check ama-page on Instagram. Mina makeup ngafunda kakhulu ku-Instagram. Is it? Yes. Ngaqala ngafundiswa ukubuza wami ngihlala makeup artist. And then ngafunda Instagram, YouTube, khona ama-videos. Even though mihlali ama-influencers ethu ayakhombisa like hlezi enza ama-videos makeup, khombisa ama-products. Into ebalulekile nje ukuthi uyimisele i-makeup idinga ukuthi upractice, idinga uthando. If ungayithandi nayo ngeke uzithande. Abantu bafuna ukukulandela kanjani? Yazi kuningi ngifisa ukukhuluma nawe ngakho. Okunye kwakho ngifisa ukukhuluma nawe ngakho. Ngikuzwile ukuthi uyafisa ukulokhu kuya kwa-Brand okuyokhuthaza nje ukuthi even singaba abalayo emakhaya but into if uthanda fight for it and then if ulokhu uqeda ukuyibela futhi act kuyona and then just ubanikeza ithemba ukuthi even kuthiwa abawusithola isikole you can still be alive. Akhona ama-short courses, there's something ungayenza uzokwenza uphilisa ngiyafisa ngisazoke nami ngikhuluma with team management yeZululand TV ne-Best Radio and then base siyabona ukuthi sikwazile ukuthi njengoba sisebasha nje sekanje encourage abantwana but nje ngifuna ukuthi-ke you believe in uNkulunkulu, right? Your wise words, your motivation, go wonke umuntu uqala nje usimele ube uNkulunkulu phambili. Yonke into oyenzayo kumele isaphothe nguyena, kumele kuqale kufike yena kuqala awenze then wena usufika nje
siyazenzela-ke. Kumele ubhilive ukuthi uNkulunkulu uzokusiza, kumele ubhilivele kuwena ukuthi okay uzokwazi ukwenza le nto. Kumele ungazi-task futhi ungenzi into eyodwa, ungalokhu uhlala into eyodwa nje umqondo wakho awululeke. Uzame uma ubona ukuthi okay akuhlangani kwe-makeup, zama okunye, zama iy'nzipho listing. Nokuthi uyabona ihlangana inzipho, zama-ke okay mhlawumbe okunye ukufunda, asifani singabantu. Kukhona abantu abakwazi ukufunda, umuntu umefunda okay uyakwazi ukubamba. Omunye umenza umsebenzi wezandla akwazi, but mina I believe kakhulu ukuthi umuntu ayimele. Yabo, uzenzele imali because South Africa akufuna umsebenzi wasisekho. So thina as a youth kumele si-create umsebenzi so that so-create-ela nabanye futhi umsebenzi. Because nje nami ngoba ngisebenza kanje, one day ngizoba nabasebenzi. So sengenzela abantu umsebenzi. Already nabantu abangisiza ngisebenza nabo. Nasiqeda ukusebenza ngiyabakhokhela yabo. So sengi-create umsebenzi for umuntu. Nabo futhi bazokhula futhi. And abantu engisebenza nabo angisebenzi nomuntu ukuthi okay uzongisiza nje ungiphathele isikhwama. Umuntu ngihlala naye ubuze ukuthi okay wena wenzani yini umuntu wenzayo. Okay like uthi yabo ngisebenza naye wenza ubuhlalo. Okay kumele siqale ipage ubuhlalo bakho. Kumele senze amalogo ubuhlalo bakho. Angifuni ukuthi ngihlale nabantu besebenzele mina nje abenzi abantu bafuna ukulandela ongakuthola bengithola kuphi bafuna ukwazi ukuthi asengifuna ukwazi lokugela. Ngikhona ku-Instagram Westandwell Beauty Standwell. Cha ulisho kahle leli gama. Westandwell Nakho. Beauty Spa. With a smile. Yes, ngikhona ku-Facebook Standwell Buthelezi. Yes, mangicheck WhatsApp number yami. Yeah, mama. 067 909 731. Vumelekile ukuyithatha na? Yes, ngiyathatha. Awuphinde kodwa. Oh, kanti yomsebenzi. Yomsebenzi. Ungena nje. Yebo singasiza naye. Kune-makeup, kune-class, kune-in. Yabo. Okay, number ngizomenza nayo nje. Ithini yomphindela kodwa? 067 909 7319. Ine-catalogue yomsebenzi wami wonke. Let us love you and leave you. And I thank you so much for following us, and I thank you so much for tuning in, and I thank you so much for watching this episode 15, Westandwell. Mahewu Mbatha. And then sengithembisa kuningi okuzayo. Sike sithande thina as iZululand TV ne-Best Right ukuthi uma sike sayiqala baseball sengathi ngalokho siqhubeke njalo. Okunye kwakhe emphakathini kulindele anytime soon. Sizo-showcase umsebenzi wethu. Sizotshengisa ukuthi yes sikhona la ulona. Sitshengisa sikhona. Even nawe bengasinakile bazosinaka. And then sophinda futhi sivakashele iy'kole whereby just to encourage. Awugcina we have sinothanda uma ngosithanda. For sure nawe uzokuthanda. Igama lakhe Nkosi yaNkulunkulu. She usually ukuthi umeva kune-project abahengishela thi kwi-Zululand TV ne-Best Right ukuthi uma if sesi-right kodwa sihambe sicathule college ama-project and then singakujabulela just to have some young talent abantu abafana nabo. Hayi nami ngiyajabulela kakhulu because i-charity into zami Nkosi yami. Ngiyathanda even ukuvashela iy'ngane ama-crash ngeke ngakwenza before. Nje sibapha ama-snacks, sibapha ama-orange. Lokhu nje sinakho mhlawumbe ngispendi maybe like 500 rand just ukubamba nje. So ngamjabulela and sengiyamthanda already ngokuNkosi. And then bafowethu anytime soon lo nyaka kuzophela futhi. Fanele ukuthi kuphela. Kakodwa once off. Sibambisane nje kakodwa sike senze ummesi. Nini ngoJune. Selune-date. Don't look at the date. What June? This time of June? June 16 futhi. Youth Day. Guys, inakumboshwa. Ngenzela nje ukuthi isiwa. June 16. Siqala manje. Seselibantu manje. Let's love and live it. Let's talk about business, man. Love and live it.